yilokho mina okwami efunana ngixoxe kule mzuzu engiyiwele. Ithi-ke indaba ngifisa ukuthi ngiyibheke eyami indaba. Uma ngithi igama ngiyithanda. 2019 ngo-August isisendaba zimnandi. Ngangihleli ekhaya ngithi ngayi esabatheni ngesabatha sengibuya ngidlalele ekhaya ngabuya ntambama uma sengisekhaya sengena ucingo ngesabatha ntambama ngosa kwangena ucingo oluthi luphuma kubaba umfundisi wakithi makhulu othi ngiyabizwa endaba zimnandi ukuthi naye mfundisi ngisekhaya ngibengisakwazi ukula uthi mawungeke ukwazi ukuza manje woza kusasa-ke ekuseni. Alright, ngase ngithinta abanye abashumayela basemshumayelo seduze kwami umshumayelo ubhemu nomshumayelo ushange wasunguzwa ubhemu wasevukanga lapho enkanyezi bese ngithi ngicela sihambeni angazi ukuthi umayelana nami ngoba ngangazi. Uma sengifika ngithi mfundisi ngikhona phela uthe ungasondeli lapho mina hlala lapha uzokubona emva komthandazo kaNayo. Ufuna ukuyixoxa ngigcine ngithanda ukuyixoxa le nto uma ngabe ngifika ngoba ngile ngimile ekutheni ukugqama ngifune kodwa ngibona la. Sizobonana la. Hawu kwambiza ngahamba izwe lingaka manje mfundisi. Uma sengifike la wathi hayi wathi qaka lapho ngimanje lapho siyosethi uma sekushaya umthandazo. Wangeza nhloko kumina kwaze kwasemthandazweni uma sekusemthandazweni kwase kuthiwa singaphumi. Amase singasaphumi-ke singaphumile sahlala bayehlabeleni kwabayefundisi babefundisi bephethe amaphepha kanti lelo phepha khona igama likamshumayeli uMaphumulo wasezindisweni okuthiwa akumba. Sangithi-ke uma sedlulileke konke ngoba ngiyixoxa le nto ngoba abanye basangigulela namanje emphefumulweni banjani ukuthi kwazi nginombuzo njengoba ngiyiney'ngane ey'ningangaka nje iyiphi engangizoyithatha imali ngithi ngiyokwazi indaba ngomphakela. Sengibiza umfundisi bamfundisi angimkhulisi icala kodwa ngiyaxoxa bamfundisi kwakuthoma bakumbangela inselo wasemsimba kuba bobaba abashumayela abaningi kangaka kube ingane nisukele mina ngiyingane kangaka ukhona ubaba abashumayela abadala nabo. Ithi impendulo yalabo baba ubani mvangeli umuntu owakudayisayo wadayiswa umvangeli wakho ushaka kanti udayisa uyazi ukuthi isikhathi sakhe sesiyaphela yena wesebona kodwa ngoba besithi uma sixoxa naye imisebenzi edinga yena ewumvangeli ekusuke sasebenza eMpumalanga waze waphinda wathathwa unyawo wasebenza ngaphakathi. Besiye sithi uma simtshela ukuthi mvangeli kunomsebenzi okanje kanje no1 no2 athi ukhona imfana wamshumayeli uMaphumulo wasezindisweni niyokhuluma. Leyo nto ebidinga mina niyoxhumana nomshumayeli uMaphumulo wasezindisweni. So-ke wena ulanje ngoba umvangeli wakho uthe hamba wabebona ukuthi uma kwenzeke hamba umfana ongasakwazi ukusebenza esebenza kuyona uwena umfana ongasakwazi ukusebenza yakhe kanjalo kuyilawo. Ngane sengithi-ke hayi-ke kulungile ngiyabona kukhulunywa umuntu ongasekho emhlabeni okuthiwa uyena wadayisa uyena manje ngeke ngisakwazi ukwenziswa yini. Mina ngangibone ngithuma nje ngijabulela ukuthi umvangeli unginika umsebenzi ozomngenisa ezulwini kanti yena kukhona ama-qualifications awabona azobe hayi le nto imali noma kona ngisekhona impela kaMlungu uyazi ba umthumela la ekhaya ngisekhona impela kaMlungu la ngifihle khona ikhaya kodwa yokukwazela isikhulu ngoba ngangikhona inkosi inyanga yezulu ithi abantu bonke abagcotshiwe la akunalo iqiniso lokuthi bayaya la ngabizele khona
kwawuthingo lenkosazana layikhuluma leyo ndaba yokuthi akunani iqiniso lokuthi bayaya la ngabizele khona ngoba noma ngabe umuntu osenecala makuwukuthi umshumayeli uma phambi kwakho uma wena unecala ungasenzanga kahle lelo cala libuya lizobhilonga umshumayeli manje ke nganginawe yonke ukuthi hayi noma abantu ke bangakuthanda kanjani ukubana ngakhala okokuqala ngiba umshumayeli ngabhubhe emoyeni kodwa kwase kwagcina kwajwayeleka kwaphinda kwasenzo manje ngilalo umbuzo ngoba ngithi mangiyibuka imali uma kwenzekile nganayo ngibukile ngifanele ukuthi ihlale ephaketheni lami ukuthi ihlale ephaketheni lami engayoyinika umuntu noma engayinika umfundisi ngithi ngimnikela ngeshwa ngifuna ukusho lokhu ngikusho nje ucace nethalani ngebhadi umfundisi walakithi bakumaphumulo ngicabanga ukuthi mhlambe empilweni yakhe ngomshumayeli awufikile ngisho mhlambe only 300 rand osuka uthola ngo50 rand ngiphuzisa umfundisi wakithi break angazi ke bakhuluma ngendaba yokugwaza ukuthi ngamgwazela noma mhlambe yiwo lo 50 kuvele kuwumthetho ukuthi uma ubona umgcojo wakho ufaka isandla phakathi izinto mazika kahle ufaka isandla phakathi ngiphiphe belibovu uthi akaphuzi drink futhi ke mawukuthi kuyagwazwa ke sukugwaza ngalo drink nawe unginikeza udrink wakho uthi angiphuze udrink usho ukuthi uyangigwazela ukuthi nawe ngiyilanga ngifisa ukuthi cace nje kahle kanjalo ngoba abantu banenkinga abantu balahle baphelelwa ukukholwa ngendaba yokufuna isikhulu kodwa uma walalela izwi lithi umuntu ogcotshiwe uyisiboshwa umnandi uhleli la uhleli khona angakuhluphi izwa mangithi mina ukugama ngikufu bengakuthandi ngisho sengumshumayeli kodwa imisebenzi ebengiyenza ibiyenza ngigcine ngize ngagcina bese ngifana no-generator ngaduma kodwa kumthwalume ngaduma kokondwetho ngaduma ngoba amakhulunywa nje ukuthi ngiyazi ukuthi uma kuSeptember kuyazi ukuthi kuzoqhamuka ithempeli lasensindisweni liqhamuka lenko ngase bagcina sengathi ngilo saziwanye kodwa kude hayi ngakithi bengidinga ngengenerator kodwa ke kukona konke lokho imbangela ngize ngidume yingoba ke ngiyawuthanda umsebenzi nginikiwe lento yokuthi okwamkholwa kuncane kufanele ngikulekelele ngokwenza imisebenzi ezojabulisa unyazi ukuze ngikhumbule nami ngezinsuku zami zokugcina ileyo ndaba ke mina enginayo ukuthi uma kuthiwa kuyasetshenzwa ngiyase manje njengoba ngila nginenkinga enkulu kabi ngoba angikayi ngenqola ngise 3 years manje ngithi ngiyayibheka ukuthi yona isebenza kanjani uyabona le yare kwasihleli kuyona noma kumshumayeli hayi ke bengi-understand kahle from phezulu kuze kuyophuma phansi bengiyazi le ngile ngisathenga ukuthi konje ngizongena kanjani kuleli izulu ngisathe ngiyabheka hayi akubambeni manje nginombuzo wokuthi ngangaleka into enhle kanje ezongenisa ezulwini ngifune into engenani iqinise ngezozazi ukuthi ngisebenza kuphi uma sengisebenza bengithi ke angidlule kuleyo ndaba abantwana benkosi ukuthi abantu balimele kakhulu kuleli bandla belinyazwa ukungagculiseki endaweni abahleli kuzona ngoba athi abone sengathi kunokungcono uma isuka lehleli khona kanti nawe uhleli khona mina ngibona ku-right ngikhuluma mina ngihlalile futhi kwakungikhulula ngendlela eyisimanga kodwa ngayibona sengisenkingeni uma sengisuke baba ngithi baba
namhlanje sengiyengayixoxa ngingayichaza indaba ukuthi why kwathi noma sekwenzakeleke awufunda bangakuphazamisa ngoba sekuze kwakhona. Bhekani, ngiyaninika amandla okunyathela izinyoka nofezela newahlula amabandla onke esitha. Aniwoniwa lutho, kepha ningajabuli ngalokhu ukuthi omoya banilalela. Jabulani ngokuba amagama enu alotshiwe ezulwini. Inkosi ikusisi. Indaba ke ngithanda ngizoxoxa. Angishumayeli ngizoxoxa. Ethi incwadi esifundayo uThixo esimkhonzayo owunyazi lezulu le kade sihleli naye izolo phezu kwentaba yomhlangano. Silandela inkinga abantwana benkosi. Ngoba indaba yonyazi. Ngoba abantu ngishaba izitha zonyazi. Izolo ubezwile bethi bekhuluma emaphepheni bekhuluma nasemsakazweni nokuma social media bebayongena emzini wasekhaya. Mawuqaphela ngalobu uyinaka nje ngoba vele bebelingisa umuntu abomuntu ubashimayelele aphuphe nemaningi egcina amakhala uthi le papa amakhona athi impumpu kanti ngiyafuna laba bantu ngibafanisa nabantu abebeyiphupha benemali ngoba njengoba kukhona isiteji esisetshenzwa yithini uNkulunkulu asibusise ngaso ukuthi asisaba bathe babeyiphupha bayibona sebengene kusona lesiteji mase papa umuntu uyayibona angike isiteji ngisayilalele ground wami ngilole ground angike isiteji. Kodwa inkinga into engifisa ukuthi engiyinotisayo kuloko okukhuluma kwabo. Bathi noma beyipresent emsakazweni ngoba okhosini bayanika inkomo. Kade uqala kuye kuthiwe inkomo izophathwa umfundisi uZondo waseThekwini. Akazi noma sesinalo njalo. Namhlanje sekuye kuthiwe inkonzo siphathelwa uZondo waseKhweni. Inkinga khuluma akazobuya ekhaya. Ayixoxa indaba wena umuntu ongelona iNazaretha ingene ngaphakathi uyithande le. Bese uyahamba emzini waseKhweni. Uma ufike ekhweni ufica unyazi. Amukho yena ukubizile ngoba ukumemela ekhweni wathi yena waseKhweni washaya inkonzo abese unyazi inkinga lushunyayelelwa ngisho nayizitha zakhe. Inyanga beza abantu ukuthi abantu abazogcwala emzini waseKhweni kodwa bengekho bona. Abatshela abantu abaningi abakhona manje bafika balalela inkonzo lapha ngo7 ngeSabatha bokhosi kukhuluma umfundisi athi waseKhweni. Kodwa bangeni ekhweni anayo right ayongena ekhweni. Ilungela kanalo kodwa uyakwazi ukukhuluma ngokuthi mina bese ngiyakhokheleka ungene enhlizweni yami ngiyithande lento ngihambe ngithi mangithi ngiyafika isilwane sikamhlola unyazi lezulu libuthile ezulwini afika athi umuntu uzayikhetha inkosi. Awusekho wena Zondo, awusekho namhlongo, awusekho ngazi khona igama lena babize ngalo awusekho nasibani olilagama kodwa unyazi likhona ngwami. Usho ukuthi usebenze ngemisebenzi wenkawu the watshela abantu ngobuhle ngomuzi waseKhweni wabatshela abantu bomuzi waseKhweni wadibika phezulu emafuyini wehlela labona bawubona bahamba unyathela ngenyawo zabo ngoba inyawo ziyakunyathela ezabampofu nabadinga zahamba zawunyathela kodwa bafike unyazi awukho. Ethi ke incwadi esifundayo
sinikiwe manje ukunyathelinyo nganofesi elasiwafule amabandla sitha sithanda la ithi khona kodwa singajabuli ngalokho asijabule ukuthi amasango ethu ngabanotshiwe ngoba njengoba sila sizisebenzi ezivunywe imindeni yethu elokuthi nomhlaba ongekho la asingamcanuke ongayiboni lento asingamzoli imindeni yakhe senenkinga isamukele yona ukuthi iboshiwe eyakhe imindeni njengoba ulanje ingoba yadayisa esikhathele thi isikhathele ukuthi manje ukuthi lokho njalo kwathi makuyisabatha sisesihogweni njalo kwathi uma ngabe abantu bephuma bonke bethi mbongeni uJehova maNazaretha nezizukulwana zenu thina siyashiswa siyasetshenziswa sibhukuda odabeni base befika bekubamba babamba wena umncane umdala kini bakubamba ngobhongwane bathi thina silitholanga ithuba lokuthi silandele uNkulunkulu kodwa sizomlandela uNkulunkulu ngoba sibambe wena wahamba wako sibhabhatiselwa wako qokingubo emhlophe sabe nathi ke sobe nathi sikwazile ukuthi silandele uNkulunkulu. Amen. Ungajabulike ngokuthi mawusufikile abantu bethaka wafika abantu bexakekile begulele wathi mawuthandaza umoya wasi uyakulalela amadimoni anqotshwa bese uyajabula ngalokho bese uyishaya isifuba uthi awuma sekufike mina awusuke sekufike ukugcina zishaya isifuba uthi awu mina ngoba ngihamba noShembe mase kufika uShembe yobe sekufike ukugcina unya kodwa phela lusiyalini lathi mawukhuluma ngoShembe ubocacisa ukuthi usho uShembe ngoba uShembe baningi lwasitshela lathi kufuna umusho ukuthi usho unyazi lezulu ngoba mawuthi uShembe nje awuzazi ukuthi uthini mhlawumbe ukhuluma ngalabo Shembe abanganikwe ngcwele ngoba nangesikhathi ehlala esihlalweni eqala enyakaziswa lo unyazi lezulu wakhuluma endlebeni zethu wathi noma bangakuthatha bonke bathathe konke bekokababo bathathe imoto bathathe nani nemizi wathi kodwa kunento eyodwa abangeke bakwazi ukuyithatha ubungcwele. Manje kufanele masikhuluma ke sikhulume ngobungcwele obukuthi obusonyazi. Ningajabuli ngokuthi omoya balalele kodwa jabulani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Silake nje ngale mzuzu nangale ihora sizele ukuzocela uNkulunkulu ukuthi asingaliwe ezulwini lapho nyazi lezulu uthe ngo-2014 eseThapalco uthi ungabuzi imibuzo eminingi mayelana nalesitimela uthi okwakho ukuthi ungene phakathi esitimeleni mina udrayiva wakho wena ukuthi simaphi uzokwehla lapho ayeka khona ngoba sinomnikazi waso lesitimela izolo phezu kwentaba umhlangano uthi ngenani phakathi bese nithi kwabangakayiboni indaba nethi waphinda wayiguqula izolo wathi uma ngabe ningayibambile iqinisa indawo zenu bazoyithatha ngoba bayeza abantu manje yabona bangilwa iposition yabo angiwenza ngeka ngilwela le ndawo eqinileyo ukuthi la ngike khona angifisi umuntu ozofika ngiphazamisa ngoba uma ngabe ngike ngadela noma ngike ngani ulimi olubathambile oxova nelibandla uzofika omunye bese yangena abese yayithatha iposition yakho mina ngilwela into eyodwa manje ukuthi angibe umuntu olungile nje ozokwenza into ethandwa unyazi lezulu ukuze engabi umuntu mayefika nafika eqalele ngale eceleni kwami eqalele ngale mbabami hayi ukuthi afika sathi iposition yakho angathathi indawo yami isikhundla esengihlale kusona le nkundla esengihlale kuyona leminyaka eminingi kangaka bese ifika izothatha umuntu ukuthi angenzanga ngoba into eyinkinga into esibulala yile nto ungafuni ukwenza kahle esontweni sithi noma sibekelwe imithetho nemikhawulo kodwa thina sifuna ungaphezulu kwazi imithetho eyishumi ehwana swangayo lokela ngaMoses azinzima le mithetho eyishumi ukuthi uyenze inzima ngendlela esimanga kodwa abantu
bake bagcine sebeyingeza agcine umuntu esengeza ayenze izibo 11 ibo 12 kodwa uhluleka yisho ayenze ibo 20 kodwa uhluleka yisho bekungcono ukuthi ukhulume ukuthi ngifuna ukwenza le ishumi kodwa ngiyayibambe u8 noma u6 ngibambe not ukuthi bese ngiyayingeza amen abanye abantu ebengakhe nabo ehlombe kahle ngizalwe enkanyeni ngase ngisuka ngo-91 ngaye ehlombe umuzi wakithi wayehlombe ngo-91 ngafika ngahlala khona ngaze ngagcina-ke sekuba nomuzi-ke engiba ngushumayeli wahamba ngabuye ngaphinde enkanyezi ngoba manje enkanyezi uthi-ke ngomunye unyaka izolo 2012 uma uyinazaretha uyathaba uma uyinazaretha elingathakathi ayami yocela igama uyazi ukuthi ucela likunike igama ngiqala phezulu 2006 ngila esipho etofweni isho umuntu lona dolobha yakithi la esipho hayi abanye baye bambona bengakazi angibona mase ngikhiphele ngizofa namhlanje ngoba ngiyona into kuyenza manje angikabonakali kade ngathi sengizofa namhlanje ngizofa lento manje iyenza ngathi sibona ukuhamba manje abanye ngezolile leli ukuthi ngithi ngilangasera uqhamuka ukutaphala nje la ngiphethe uthunyiwe kahle kahle idekile uzobulala umthakathi ngokuthi-ke uma uhamba ngale lahla funakalibu amehla akhaloke bangale endikweni kukhona abantu nabo abasuke bekusiza befaka la ukungene ekhwela kanjani gcine ngimbona nomfanyana ezangala hayi bese-ke ngibuka ngala khona insizwa kithi uyayazi uyamazi baba wayo bangumfumani kakhulu uzinde indodana kazinge nginayo iyayisaya shaya ikhwela abe avuthele lomfana la ngibuka ngala kwale khamba ngala abe sevuthela ngala kwesibani
ngizwe sithi kabili uyabona kona uma ifunelwa isibhamu sikhuma eduze kanti bungalendelele ukuthi uyaduka ngaso kwesiphiwo ngasekhaya kodwa kuyisesiphiwo ngathi kwasekukhala amakhabethe asekhaya manje kwenzenjani labona amakhabethe amagilasi ewini ngizwa ukuthi fohlo sengikhohlule ukuthi bengisetraffic uthi fohlo ngase wahamba waqhenya kancane nomfana waqhenya ngambuka angaboni ukuthi khona umnyoti wendawo kwakumnyoti kodwa ngobangani unyazi kodwa ngaleso sikhathi kwahleli ukuthi ngolenkosazana esihlaleni ngoba ku-2006 ngathi mangabe ngithi ngizithinta la isandla sami sabuya neblack ngifungile kanti lo muntu bengidubula ngase ngithi ngiyabheka hayi no ngathinta ngapha umuntu ungishaye ngapha inganekwane le nami ngithi hayi phela ngizalelwe khona lezadila lezi ngiyazazi hayi into engingayazi lolu hlobo lesadila esiphethe kodwa inkinga angisazi mase songena ngala sibuye singakwenzi lutho ngala sokwenza utho ngala nami kangazi kwenzeka kanje sahamba la sathi mase singala ingala la ngabe yakhona nokulathi ngala kwanje kodwa ngihawo umuntu yathubeleza letyathubeleza afike ishayisa la ishayisa khona yabuya sithi ngiyazocupha la ejangweni wasela uhambe khona irasel phela futhi ngoba lapho selichapha namba umudla awulimalanga njalo ukuthi mina umbuza kanjani ngimalanga ukuthi usizwile isibhamu sesikhuma la ukuthi nangu umuntu ehamba umuntu akhe emduru athi thatha amaxashana nayo njalo ubuye ucala ukuthi unenkingana uyathuka ayabuya athi ngeke kusale ngokusesethunzini manje idlanga idlanyeka aku-update kakhulu right bese ngisuka bese ibuya lephela esebenza nayo futhi awulimalanga futhi nayi nawo ukuthi uthenge ngale libayana kodwa yodwa inkulu kakhulu ayingozi kakhulu ngiyazi nayo i-dashboard yona-ke ngabo njani le ukuze kuthize ngithintile impela hhayi ngiyangizwe kuthiwa khona ukuthula amagugu kwakuzogcinwa ngenhlanhla ngiyayidlalela ku-dashboard ngonyangathi hayi bese ngihamba ngithathe lapha esiphinda tiphoyisa umsefundi mhlawumbe ngaka ayizange zithile nazo lezinto sekuloba amantombazane basithi yabheka baba sibone amadila zaletha ukuthi nayi ningathi mengathi ngiyabheka ngiyazi manje manje njengathi ngiyabheka ukuthi ngiyafanisa yilo bese bethe umbongo uNkulunkulu wami uyabona lokhu bebengenele ngabe nje kuphelile ayike kwangusukwane endlila ingara yaba sika baseliphipha leyo yayilungizela ngesihloko ngahamba ngayihlalela base ngiphinde ngihlalele ekhaya inkinga 2007 6 7 8 9 10 11 12 hayi esango 12 isigameko kodwa somthakathi kwakushaya umthakathi uqale wayoshawa isiphingo ngoba bekudide umkhona ukuze kungabonakali ukuthi into isuka la eceleni kwasekhaya ke kwacaca ukuthi akafi umthakathi unohlelo wasinda wathi wayike manje azivele simqonde kukake waphinde waqonda umthakathi waqonda ngo-2012 waqonda uhlele ekhaya uma ehlele ekhaya kuphinda ngena abafana ababelemini nje ngabopha 7 loba kuyisehlobo ngesikhathi kuthiwa kwenziwa isabatha kuqala ukuthi kwenziwa amatiye bangena la kwangena abafanyana into engayinothisi okuqala ukuthi ikhala lithi alikho lula elokubingelelwa
Awukho umuntu owethi ezobulawa umuntu afika lingelelo walingelelo umuntu ezobulawa. Ungangibuza ukuthi ngikwazi laphi lapho. Kodwa ngiyazi axoxa idolo umuntu leyo la. Esebonakala ukuthi uyena. Sawubona ba. Yaba fa. Ngithi ngisathi ngiyakhomba hlala lapha pha. Abese isisali ngabona umuntu meyilungisa vele uzodonsa idonsa kahlale pha. Kanti ulanda isibhamu. Wangahlala phansi wabuya nalesibhamu sakhe. Uma ebuya nalesibhamu sakhe kwavela umbuzo kumina, kwakhona izwi lingibuzayo. Yini uhlalele pha? Angithi ngihleli phansi ngibuka uTV. Kwavela umbuzo wathi uhlalele phansi ngani umuntu ozokubulala. Ngathi mina usithuleti. Uthethe nebuya nalesibhamu sakhe ngathi hayi wabona ke namhlanje ngike ngizwe kathi uma kwewayinika isibili umuntu ephethe ekhomba ngesibhamu manje ngeke asakushaya. Ngase ngithi hawu ngizofela noma isenyaweni zakhe. Ngaqonda ngqokiye nasemcimela ngisabona lutho olunye sengibona nje ukuthi ngiyobamba yena nalesibhamu sakhe. Ngathi ngiyamjabula nalesibhamu sakhe kanti nozwele sesile. Kodwa kuba ready kwazi. Sasiredi ukuthi yena ustart ngiyoshaya into ehleli ngizoyishaya inhlizweni ngokuthi mina la ngivusa lelizwe ngase ngisuka ngiqonda ngqo kuyena sase siyathuyisa isibhamu sabe sisashaya inhlizweni kwase kucaca singene engalweni. Masingena le engalweni sadlula yadlulela ngala yafika kule iphakethe kule inhliziyo le yafika ifika khona iselfoni yasifika shaya iselfoni yasibuya ivuthu kaphansi. Ngase ngithi ngiyambamba ngomlenze umnyango walapha ekhaya wawungaphela esitebhisi kodwa phakele. Wathi wethu yawulula umlenze ngathi ngiyawuyabula waphunyuka ngimbamba ngevalelo. Ushayekile efikele kanayidana. Ngathi ngiyamyabula wahamba kakhulu ngathi hayi ima kuphela akwenzekanga kuphelanga ima qedela lento obuyiqalile wahamba kakhulu umuntu. Ngakhohlwa nawe ukuthi nami nginalo ubhongo nesagile ekhaya ngakhohlwa ngaleso sikhathi. Ngavela theni ifonke kwathanda ngikhumbula ukuthi ngiyobheka isagila sami nami umqondo awusahambile. Kodwa into engifuna ukukhuluma ngayo. Ithi incwadi ingajabuli ngokuthi omoya balale. Jabula ngokuthi amagama enothiwe. Amen. Into ke eyenzakala wahamba ngase ngiyahamba. Bafana ngiphelezele ngoba lapho sengibhedile bafana manje ingalo yami le kodwa phela ayisenalutho. Maye umnemeza ngala isabela ngala isabeli ngala noma umnemeza ngala kuhlukene ukusabela kwayo. Kwakwenzakala into enjalo. Hayi bese bafana bami. Dale ba. Leli siko linizinga kakhulu. Konakala isayiso. Kodwa bezibazi ukuthi uzihamba phambili kulezi yokuthi uzigcina ubulawa ngithi le ungasayisho isandla isuthula noma ungasayixoxa ngoba uyixoxanga wawungacabanga manje uma usuyikhuluma kanje angazi ufuna ngithini kumina ukube ngifile umsazexoxela vele uyeke ngimuntu ongakaze hayi sambe lesifike sinophuza phela ngangifeli nabantu khona uhlale nabantu abantu bayakwazi ukuthi inkuzi wena phela ongazazi wena mase uyathandaza abantu bazibuza. Hayi mase ngifika sengisethwa esibhedlela bese ngiyele ekhaya kwakumhla ka-13 October kwangena 14 nezane bese kuthi ngomhla ka-20 bese ngiyahamba ngiyejudini inkosi sengiyabonga isigameko esenzakele enkosini uNazerethi. Ngikude yakhuthwana phela amabili. Nothi ke unyazi lezulu nkodli iqhudi futhi kunale uNazarethi esiyigqokayo abashumayeli yayingekho ngaleso sikhathi ibe khona ngo-2014 so yayingekho ngo-2012 lutho unyazi shana
biza nangu umshumayeli ngifuna ukuzwa ukuthi kwenzeke ngiyena hayi angicabangi ukuthi mina kubizwa mina ngoba nginomthetho angiyazi nabo angazi unyaziwe ngathi umshumayeli ngithi uzithi ngitheni ngisithoba bengene uzogamile noma kufika umuntu khona abantu abanenkolelo ukuthi nala endlini ngiyazi bakho abanenkolelo ukuthi uma enendaba yakhe afuna ukuyibika adonsa umshumayeli ngiyise enkosini ngithi nje ngiyachacha zama ngezinye indlela ukuthi uya kanjani angigcotshelwanga ukuthi ngiyise enkosini ukuthi yona usizi lapha enkosini uma unganeliseki ukulibika embengeni ngicela ungixolele mina olami usizi ngikubike embengeni bengilo lo hlobo lomshumayeli abengeyona yonke into engizothi ngoba nakho umshumayeli mawuza nawo bese ngithi ngizogijima ngiyopheka ngoba yini ngisithothobana ngangazi futhi ukuthi nokufika lapha unembuzo 101 imibuzo oyiphendulayo kanti ufike lapha so angifuni ke lo mbuzo izifike kumina ngoba usungathi manje ngifunani ngifuna ukuqala sizamele wena ukuthi uzofika kanjani noma ungathi umshumayeli angisizanga ngalutho cha ngokusiza ukuthi ngizothandaza ekhaya makufanele ngizothandaza eyokuyisa enkosini cha ngicothelanga othi ke shani biza nangu umshumayeli ufuna ukuziphuzela noshanda abambuzo phela umshumayeli amazi ngithi kuyo umshumayeli wesithothobaya amazi athethiswe laba abasebenza la eTafel shani ukuthi ubaba biza umshumayeli loyo ola azathi ubaba inkosi uyazi lezi azathi nangegodla ingalo ngifuna ukuzwa ukuthi kwenzekeni mbize ezela mphenyela indawo ezela ngifuna ukuzwa ukuthi kwenzekeni unyaze izangu ngiqalaza umuntu ogodla ingalo ngithi lapha ngibona umuntu ogodla imini uphela ogodla yeni ubaba uthi wazashesha ngithatha istep akuyo ngicala zithelile angazi ngiyaziwa ngigamanga ukuthi amagama alothi ngiqala zethelile hayi akho umuntu okho bese ngiyahamba umshumayeli kwenzekeni mase ngifikile enkosini kwenzekeni mina umshumayeli baba ngithe ngihlele ekhaya ngesabathe ngoba sengizona abafana bangibuza umbuzo uthi ubuhlele ekhaya noma ubukade usendleleni noma uhijack umbuzo cha baba bengihlele ekhaya wangena abafana uhlele ekhaya kini noma kwakho ngithi bengihlele kithi ba kwangena abafana umbuzo ngabuzwa lo mbuzo owodwa kwaze bayathatha ngathi bengihlele ekhaya uhlele izingane zakho nonkosikazi wakho cha unkosikazi beyi14 la unkosikazi wami wala beyi14 bengihlele nezingane wathi wathi yazi yakho kuthiwa wenzeni baba mangizwe imvungana kancane kuthiwa uthakathela baba ngazi ayikho into engiyaziyo ukuthi sasesihleke isilwane sasesikuwini sasesiyazi lawo yayisikhona ke into yokuguguma ngikhuluma iqiniso lesibili yayisikhona into yokuguguma yokuthi kwakunento eyayithi vele ngase ngifisa ukuphinde manje nakithi enkanyezi kwenzeka lento ngangivele ngikuzama kodwa izingane zingakufuni ngoba zayikhulele etshehlo so ke manje mina owazi ubumnandi basenkanyezi izingane zami azibazi ubumnandi basenkanyezi zazi indaba yasetshehlo phezulu manje bengisathe ngiyayizama azifuni okucaca ukuthi hayi thatha omunye umawo uzohamba naye thina sibili hayi kodwa uma sekwenzeka lento ngase ngiyabuthi noma sekunje hayi baba sesiyabona nje ngase ngithi nayi ke ngoba sengibuye ezulwini kuthiwa ngihlala ngifuna ukuhlala unyaka owodwa noma iminyaka emibili ngihleli nabo labantu abanjengalomsibili
ngifuna abangibone ukuthi angikafi angikazokufa futhi still nanawo ngisekhona kodwa bona basekho. Hayi-ke ngase ngifike ngihlala noma impilo yayiyimuntu ngaleso sikhathi ngoba ukuthi uma kushonile ezami iy'ngane kucace ukuthi sekufunana zivale uthulele impela zihlale bese zitsho okuyificayo okungcono usungashisile nakungcono. Mina uma ngihamba bakufanele ngigibele i-public ngangasayigibeli i-public ngase ngiyi-president shaya ucingo uma ngabe imoto yami ingekho right ngishaya ucingo shayela abafana abanye abafana bale bekhona umfana bale mbethe abafana bale mbethe umisa abatha lapha ephumlani le mbethe ngisenda ngime endaweni ethile woza nemoto ngithathe afika ngithathe nomfowabo sasiqale esasinayo kulolu hambo kwabili wamkhathaza kodwa uyaphila nje nathi akanankinga le mbethe ngisendaweni ethile woza ngithathe bangithathele abafana bangibeke ekhaya mawukuthi anginenkinga yemoto kanjalo bangiphinisele la ngisuke ngifuna ukuya khona impilo injalo. Kodwa baba October, November, December, January, February, March, April ayikwazi ngaqala namanje uNkulunkulu kanti ngangitshela ukuthi ngiyahlala nethezelo ngihlala nethezelo uphila impilo enzima kanje uthe ngomvezi lapho ubemini abantu bebuka babuya abantu bazothi kanti lo Nkulunkulu wenu unjani. Ngithi mina unjani makwenze bathi bona hayibo awuzwanga nje kuthiwa ubhujiwe kasibangani ubhujiwe phoma ubhujiwe noNkulunkulu wethu kuhlangana. Hayi phela thina siyayazi indaba ukuthi bona laba ababekade ababekuhlasela siyazi thina noma wathi kanti na uyazi mina anizanga phela bozitshela ngalesi sikhathi sazongihlasela bengizokwazi ngani ukuthi bona manje ke mase ngitshela manje kwasekubhujiwe kusho ukuthi ngifana abantu abangasho lutho ngoba ukube ngafa ngabe ngitshela abantu ngabuza umuze engangubuze enganeni yami ngibuza induna yensizwa mawuzongitshela namhlanje enduna ukuthi kanti uNkulunkulu engimkhonza unjani angithi wena uyazi uhamba nabo labafana ubaphethe uyinduna yabo buwazi ukuthi banenkinga nabo akwazi ungitshela usungibuza namhlanje noma ungavela ungakusanguza lokho mina uNkulunkulu engimkhonza usho kwakhulunywa ngapha nangapha ngase kukhona into-ke engangikhofi ngoba kukhona izinyanyana elilodwa laphunyulayo kuloko kubhubhu kwakubehlela hayi ukuthi babehlasela abantu kodwa kwakuyimpendulo yokuthi babulala umuntu bathi babezama ukubulala umuntu bethi uyathakala engazi lutho. Ngangike ngithi uma mangiqhamuka namanje leli lodwa lasalayo mawuzohlangana nalo ushintshe indlela bese ngithi nayi sibani ba hamba kanjani athi avume ngihamba ngifuna bona ukuthi hayi I'm still living. Yeah. Ushintshe indlela kodwa mina right angishintshe indlela ngihamba ngiqonde ngoba nethempeli ngisayo sindisweni lingakhona namakholo bengisonta nawo alapha ngihamba ngakhona mangihlangana nami kwathiwa ngilayi umuntu wamaphumulo uzongena ezihlahleni yena mina ngihamba emgwaqweni manje ethi kanti unjalo uNkulunkulu uthi nami uNkulunkulu esimkhonzayo ke unje uyakwazi ukumlwela umuntu amlwele ngoba kwase kufika abantu abaningi phela noma ungamuntu isilima kangakanani noma ngabe uhlala unawo abantu bakubo babekhona nabakithi ababethi ngoba siyakwazi ukuthi uyakhona khuluma dedelathi silungisele hayi bebethi bazoyilungisa phela ayikho into abazoyilungisa abathandazi noma bazoyilungisa ngesibhamu ngathi mina ningangifaki uma nihamba niyakolwa niyokwenza lezo zinto zenu mina angingeni ndawo ningathi nathi ulwazi kodwa uNkulunkulu wenze njani wangimela base ngiba right themba alakaze kwaphela unyaka ngathi wethi imali ehlele egcekeni ngiyayithanda wethi imali izinyane lodwa lahlala lithi imali ehlele egcekeni emva kokuba kade sebenzele bese
angadlali ingoma zamaNazaretha emotweni yakithi, ngangidlala ingoma eyayishawayo insizwe ekuthuka ungani Maduna eyayithi umakhelwane wami ungibheke kahle yonke yokuqala indlela zethu zimkanje mangijika ngithi left ngingena ekhaya mangithi ngingena la kuyitheni zami bese ngifika la kuhlukana khona mangifika la bese ngilima ngivule kakhulu ngivule yonke iqale phansi imoto engathi ngiyayihlehlisa ngifuna iphinde iqale phansi kuphula ngifuna leli bhathi lelithi wemakhelwane wami awunikeza ubani umbheke kahle ngangithanda kuleyo ndawo kube konke angikwazi ukuyiphinda kusho yona yona kodwa wena ngiyayizwa mayisisho umbheke kahle mina ngiyona into yokuqala bazosuka ngishaba bebe bangakanani egcekeni kunegenge engakanani kusukuma kwanto ukuyongena bese ngisho sengingenile egcekeni ngingayicishi idale ngiziqede ngithanda leli umbheke kahle akuyona into ngihamba nolwazi nje manje indaba ungithathe nje for granted wena ukwazi ubheke ukuthi egcineni kuzokwenzakalani kuwena uma ngabe ungithatha ngishibhisa kubantu wenza umuntu olula kodwa ngibe ngihamba nonyazi kodwa uma ngabe uhamba nonyazi enza izinto ezilungile nawe ukuze igama lakho lilotshwe ngabona ngalelo langa unyazi luthi Mshumayeli woza la kwenzekeni kwenu kanti igama lami lilotshiwe ezulwini ngangazi ukuthi igama lami lilotshiwe ezulwini noma kushiwo umenyezwa kuthiwa uMshumayeli usuke ungazi ngempela kodwa ngalelo langa ngabona ukuthi igama lami lilotshiwe ngiyayamela nje nankinga futhi ngishilo ngathi into engingayithandi ukugama nokuphakama kodwa wona ukugama ngiyangithanda kodwa ngiyangithanda ithi ke lenye insizwa ngelinye ilanga ngiyahamba emzini wasebuhleli kuDisemba ngoDisemba 25 lona lelo zinyane elasala lapho ngoba abantu bafika benza izinto ezinkinga babuye banyonyobe bayishaya ingakho kuthiwa ngesinye isikhathi uma ngabe sineyinkinga la abantu esihlenda ushembe bafuna ukumudla Nicodemus bani bakho ngoba bezothi thatha izinto kahle basabana abantu wena awusana ngoba wena uphumela ubala ngegeleke kwathi lande kushembe kodwa abantu abalandela ushembe bafuna lamafutha athi umuntu umhlukumise lamafutha athi omunye umhlukumise lamanzi ngelinye ilanga kuleyo ithi ke lensizwa bayihambile ngisazongena kuleyo kuhlukumisela umuntu angisho ukuthi ngifaka umoya wekhopha ukuthi abantu abangathandazela abantu abathandazela kodwa kubasobo ufika ushiya umuntu namafutha ushiya umuntu namanzi ngizoxoxela ukuthi sizathu yini umuntu mangabe kufanele umgcobe umgcobe wena noma ungakwenza nje kube itask yakho ozoyenza kuseni nantambama mayigula ufika umgcobe ungamshiyi nawo ngoba wamshiya nawo azokushaya sasa ithi ke lensizwa mayihamba ya uDisemba ifika ihlele emotweni siyalapha kulomkhosi kaDisemba 25 sengiyaqhamuka mina ngiqhamuka neTemple laseNtsingisweni ngo-2013 qhamuka neTemple laseNtsingisweni siqhamuka ihlele emotweni angizange ngize ngiyibone leyo nsizwa kodwa into eyenzakalayo yasuka same time wathi uqala umkhosi kaDisemba 25 yona isiphumile yathi udrive yayifike nayo akashaya imoto ahamba inkinga ukuqhamuke nini uma iseqhamuke mina isiyafika ngasekhaya iyakomumuzwa kubo iyakobuza umama wakhona ithi ngicela ukubuza mamkhulu uma kulo ungini esonto ithi ke lo mama cha uma kulo esonto ngumthumane wethu yakho umthumane wethu la eThekwini ithi inkinga ngithe angibonanga mina bengisebuhleni ngomhla ka-25 ngithe uma ngabe ngifike ngihlele emotweni ngithe ngesikhathi ngiqhamuka umaphumulo waqhamuka elandelwa yinqaba yabantu abangaba labantu abasuke bekhuza ingcwele beyakushela ubehamba nalabo bantu kodwa bangithi ngababheka angibabona bangakithi ngase ngiyibuza
lapho abaninganga abahamba nomaphumulo ubathatha umaphumulo ithi ngisuke ngaleso sikhathi ngasengiyabona umaphumulo ngabuye umuntu isilwane yasuka yahamba yangabisana ngokunikela lokho yayishiyo bengisakhuluma yokuthi lento yokuthi sishiye abantu umakhelwane bethu namafutha sibashiye namanzi inobungozi kanjani. Enye insizwa yasebathembile zimbili lezi nsizwa zisebenza ndawonye sabe sisebenza ndawonye kunendawo yokulala enkompolo la khuluma ngobungozi bokushawa ngamanzi nokushawa ngobazeli bese iba le-tuck shop enye le tuck shop ithandana nentombazane nosisi wentethelelo oyinazaretha. So-ke uma bethandana nalo sisi oyinazaretha le tuck shop uyabe la ngaphakathi enkompolo ihamba right, irana right. Bese iyasuke kuvuka isilwane ifisa ukuthatha wonke lamakhastoma omfowabo kodwa manje ayazi ukuthi izokwenza ihambe iyoyakhe egeyithini i-tuck shop ifike iyenze egeyithini uma iyenze egeyithini abantu badlule kuyona bahambe baye lapha kuleya tuck shop engaphakathi ahambe umuntu 1 kilometers noma 2 kilometers ukungena ngegeyithini yangaphakathi mhlawumbe singathi 2 kilometers ahambe yohulumeza ngaphakathi ushiye yonke lento ayifuna kodwa ikhona esana yakuphela le ndoda eseyakhe ilokhu i-tuck shop esangweni noma sengithi ngivimbela kwaphela ngithe uma ngithi ngiqhudelana nayo ngaphakathi kwaqatha abantu bake uma sengile esangweni bengicabanga ukuthi kuzoba ngcono stili namanje kusafana bese iyahamba yayamuntu mayifika umuntu wasenza into zaphakathi amathambo waselitshela nokuthi kodwa uzingela ukhozi ngeke uma ulandela lo muntu i-tuck shop yakhe lokubona ihamba kahle kanjena nje yingoba intombi yakhe noma uma wengane zakhe nowahle naye ukhona kaShembe uyiNazaretha manje uyena ombuyela namanzi abusisiwe ekuyona phela kayiwona mbizi namakhastoma wena mawufuna ukuthatha amakhastoma lo muntu ngibuyele nawe basebenza la asetshenziswa umfowethu yacabanga le ndoda inzokuthi yasitshele yayisho manje kade ngendawo ethile kwathiwa ibhizinisi lethu alilungile ngoba kuwukuthi ngicela uhambe lapha umnawethu ufike wenze ngathi umvakashela bese ucela lamanzi uthale kukhona la ungazizwa khona ucela lamanzi khona siya kosebenza uthole indawo uyasiyamnikeza intokazi le ayazi ukuthi phela ithi siza umuntu abathanda naye ndawonye yasimnikeza amanzi amnikeza ubabeni wathatha umuntu wahamba wayisenyangeni yakhe mayifika inyanga yawaphendula amanzi nalamafutha abuya wonke amakhastoma ngikutshela ihlazo ukuthi leyo nsizwa eyayikade ithandana nentombi eyiNazaretha yaphupha ngale ndlela yaze yagcina iye yadlala ikweleti yangidala umashonisa yaze ayikumsebenzi omncane ise-fresh yaze vele yathatha ayikho into engiyisebenzela inyanga nenyanga ngineyami imali ishona ngapha nangapha ey'kweletini angisento yalutho yashawa ngamafutha novaselini. Yingakho-ke ngithi nje ukube kuyenzeka zinika umsebenzi uma ukuthi umakhelwane wakho akakho right ongelo uNazaretha hhayi ukuthi ungamnaki munake kodwa fika umsebenzi nawe umsethe uthatha amafutha akho afake esikhwameni bese ungena indlela ngakusasa uphinde uhambe ngoba uma umshiye yebo kona manje sekulula ngoba kufika nombala kusisa amafutha kodwa basobha lawa aphuma kuwena aseyinsilasi ekhaya asezothi uma iphendukela kufane nokuthi ukhulula isithini sangaphansi kuwena wathusha wona ilokho bengithi-ke usukulala mhlawumbe uNkulunkulu abe ngiphe wona abantwana benkosi
silandela unyazi. Unyazi luwuThixo. Ukuthi unyazi liyasithanda. Sidale kamnandi nalo unyazi njengoba kade kuJanuary entweni lesingasazi ukuthi sayobuye yenzeke kodwa unyazi luwuThixo siphume emhlanganweni kaJanuary. Esinethemba lokuthi nomunye olandela njengoba siviva nje sivivela ukuya kuMashi kwathatha. Sinethemba lokuthi ngoba sihleli nonyazi. Hayi kodwa asijabule ukuthi amagama esalotshiwe. Ngingapho ngangitshela abantu ningamtsheli lutho uNkulunkulu kanti ungani ngoba ningitshelayo ngisazolilala. Ngingitshela sengicishe ngafa seningibuza manje uNkulunkulu kodwa kuniyinhlungu namanje baze bayizinkinga. Sebefaka lula kangeko basifela umuntu kanti benzani abanye abazi ngempela kanti benzani abantu ibona phela abebedlula abantu kade bedlula ukuthi manje ukuthi buka manje abantu bedlula kubona befake ngonke nelokuzi nemoto befake ngonke abantu bedlula ibhasi izinto ezinkulu kanti phela abantu ngaphakathi ngoba basifela umuntu owayengazi lutho oyizalelwa nje futhi abantu ababengazi lutho ababezazela nje okay mangikwehlela ngizolibela isibhaqa angaze ngizwe kwasale sabulana ngabe ngezwawe izinto ule nkosazana itshela khona insizwa kanjani inkosi lapha ngaphakathi ithi baba mphilile angazi nginyongo ukuthi ule nkosazana kodwa njani sungazi uzela uzoba usakwazi nalokumbinga ngabo ingabhatata igqoko phalaze ngathi uzobika ngishinyongo kunini ngiyanabe kutheni ke ngiyibulele ngazi isibhaqa ukuthi mangikhwehlela ngikhelelwa isibhaqa phalaze ngazi angaze ngizwe kuthiwa ke angazi ngoba ngizwa amanazaretha abantu abayinkinga ungagcina usuzuphi ukuthi umhlophe lodwa mangathi uyilalele yonke into ishelo manazaretha ezokutshela ukuthi ungawadla bakutshela ukuthi unganiki i-right hayi bobuza phela nawe ukuthi mangingasabuzi konke lokhu uzoyidlala manje ngiyala ekutheni ngelinye ilanga ngiyiphathela isikali uyosenzani isikali iphumayo ngithiwa ngikuphalaza ngapho uyinazaretha manje izinto iziyonjisa iqalicalo ngoba ngithatha amanzi ngiwafaka itshwayi sekukhona inkinga hayi inazaretha liphala hayi ngeke angisazi mina okuyikonako kodwa ngithi uma ungezolibuzi ngiyabuza-ke aliphalazi inazaretha uma liphalazile kuba nani ngifuna ukuzwa lokho khona ngizokwenza into phela nengizoyitshela iy'ngane zami ngithi mina ngithi akazi ney'ngane iy'ngane zami izongibuza fanele ngiyiphendule kuba nani nazaretha amaliphalazile ayiveli impendulo wena njemanje mawunenkinga fanele hayi nofaselini eseso-abhuza kangaka ufaselini umuntu ogulayo bafowethu umuntu ogulayo manazaretha ufaselina namanzi abusisiwe awukuphela egcekeni aqinisini izimo yobaba mkhulu bethu hhayi ukuthi sekuzothi mangizwa inhliziyo ngithi yaluyalula bengidale uphuze kakhulu idrink uphuze i-Coca-Cola mayithi yaluyalula sengizo kodwa ungagcina uvuthi uthole umhlophe lodwa yilona ngiye ngizwa abaligalandaba abathi hayi uma uyinazaretha kushuthi uzogcina ulukhulu ngoba yini ulalela yonke into awufuni nawe ukubuza ngizoba nani uma ngikwenza bengithi-ke bantwana benkosi uNkulunkulu bengiphathise lokhu ekusula namhlanje ukuthi nje namhlanje ngila ngithe ngingambuzi ukuthi iminyaka eminingi kangaka 3 years umfangeli kodwa akazeze chaba futhi indawo umfanga wemshange abeyisebenza inkulu kakhulu nethwayi kukhona la ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngisafike kanye khona ngifisa ukuthi ngilaphe ukuthi why kwasuke kwaba khona lento ngumbangeli wale mbumbulu kodwa kwase kuba khona lento imbumbulu inkulu kwaba khona lento yamazulu lapha-ke kuleya zoni ebihamba umbangeli mhlambe inamathempeli awu-23 khona shone mophela so wena manje bengidoma ngithi ngikulalile ukuthi hhayi ngijikajikila ngaseduzane ngasekhaya lungene ucingo lungibize mophela lungibize ogidi ngoba indawo ikade hangoba umbangeli mhlambe so yenzeke kanjani indawo kungabe senithi hayi bani phela hangile omnyangoni
kahle ukuthi akhona ukuthi ngoba ngiyinkinga nomuzi wakithi ebandeni anginankinga kodwa bengihayela isikhathi namhlanje uNkulunkulu ngiye isikhathi ngihlangane nami bantwana beNkosi ankosa yisizwe akulandawo futhi ngilawo amen.